So bonke abantu abafuna ukuhamba noJesu, into yokuqala ufuna uyifunde ukwehla. Cha bengithi ukwehla nje. Cha bengisho ukwehla mntana kaNkulunkulu. Ungehliswa, zehlele wena. Iprice yakho ihlise. Bese uJesu aqhubeka athi ke uthathe nesiphambano sakho. Kusho ukuthi wonke umuntu olandela uJesu ungalandela ulengisa izandla. Take up your own cross. And makathi your own cross akakhulumi ngale chain elenga la entanyeni. uJesu ukhuluma ngethuluzi elinamandla okubulala wena. Ngoba yena esakhe isiphambano wayesithwele ehamba ewa evuka. Simsinda futhi elimele. Ekhuphuka intaba la azobethelwa khona. Ngamanye amazwi uJesu ufuna ukusitshela ukuthi uma ufuna ukuhamba naye, you must be ready to die to self. Nisasekhona? Kufe umina. Yabona nje ubulo ukuthi mina ama sentence wonke wakhuluma yalo mina uyaphila. Mina ngeke mina njoba nje liqala ngomina isentence lakho, you are alive. So awukho ready ukuhamba noJesu ngoba unomina wena. Nawufuna ukuhamba noJesu uyamsusa umina umbethele. Athi Paul akuseyimi ophilayo kodwa uKristu uphila kimi. Kunzima abazalwane ukwenza intando kaNkuluNkulu nomina. Ngoba umina inyama yakho. Umina intando yakho. Umuntu onomina akakwazi ukwamkela into emfaka under pressure ngoba unomina. Uyayizonda ipressure umina. Umina ufuna ukukhonza uNkulunkulu conveniently. Amkhonze ngoba kuyamvumela. Umina. Yingakho abantu abanomina abayikhuphuka intaba. Ngithi umina akafuni ukukhuphuka. Abafundi abafile kumina bayakhuphuka. Abaphilayo basala nesixuku. Bathi hayi so babona bebuya ngisiyazi bazobuya vele.